nokufeba. Nabafana bayajola nogogo manje. Asithandi ameni. Umfana benentombi angeke ayikhombe athi khona la. Ngeke sayikhombe. Awubekwa yini la? Usukudinga amaqoqo kunentombi yami la. Kanti usho umuntu ongangogogo wakhe. Ufunani mfana kumakhulu wakho? Hayi amantombazana awanamali. Ngoba phela isizwe sikweleto. Amen. Ake kuthi kulomhlangano uJesu akuhambele nawe. Kube khona isitendo sithathayo ngempilo yakho. Ayiqaqeke izandla bazalwane. Awuqaqeke umqondo. Thina la ibandleni sibusisekile. Sinobaba noma abadala. Abanye baphilile ngezandla. Abanye bakufundele. Awusondele kubo. Ubiza ukuthi manje nje ngiyenzani. Bazokubuza ukuthi yini oyithandayo. Wezi ngimangele day before yesterday ngibuze elinye ibhungu. Hey. Mawubeka into nje phambi kwalo iyasithela. Phuza idoko liphuza ijuice lithi mama thina sibadala lithi nami ngiyalifuna. Sengithi ake ngibuza ukuthi njengoba ungasebenzi nje ungaka angithi khona manje kuzofanele ugane khona manje yini oyithandayo. Hayi ngicela ukusho ukuthi cishe kwaphela u5 minutes. Ngabe ngezwe kancane ngazi ugogo. Angazi ugogo angazi. Sengithi ke ake ngibuze umama wakhe ngoba umama wakho yini ayithandayo. Ngesikhathi nje ekhula wayiqhuba inqola zocingo noma wayibumba ibumbe ezojamuluthi. Uma wakhe wathula ngaze ngathi yeka. Kusho ukuthi akazi nonini ukuthi umntanakhe uthandani. Igama lakhe isidudla nje. Yini igama lakhe? Isidudla nje. Isidudla nje. Engathi sinababiza kanjalo bonke laba bangafuni kwenza lutho. Sithi nasi isidudla. Yonke le ndaba esixoxayo mawusuthatha lolu hambo udinga umoya oyingcwele. Uyena okufundisayo. Uyena okutshela ukuthi umKristu akalali kanje. Vuka. Ngeke uvuke umoya ingcwele engekho. Ngeke uyoqala ebathroom. Njalo